athandeke. Uma wakhe uzama ukuphoyizena uNosipho, le ngane le yalo mkhwenyana wakhe, i-stepchild sakhe, uzama ukusiphoyizena. Avedane athi uNosipho hhayi akakuthandi lokhu kudla, ngathi kwakuyikabishi, athi hhayi iklabishi akalithandi, yazi noma limkhiphisa ngesisu noma, koda nje alizwani naye. Bese kuqhamuka u-Gift, athi u-Gift hhayi yena uzokudla. Akuthathe ukudla loya mama avedane amshayise kuchitheke, kuvedane kube obvious nje ukuthi hawu lo mama. UNjabulo-ke shuthi seyahamba uya kumfelokazi, uzokwenzani? Uzomtshela ukuthi it's over, Lion, ngiyakugabha, ngiyakuqopha, ya kuphelile. Afike uNjabulo kamfelokazi, afike umfelokazi amphakele ukudla. Cabange ikuphi lokhu kudla amphakela kona, iloku okuphekwe ingane yaSibiya uLungi. Lena ekufaka uphoyizeni, ilokudla okunophoyizeni lokhu.